April was a sprinkle girly. Here's one. She's an indoda must type of girly. U-Ethan wayevele ngeke aze alunge laphaya. Ngiyacasula u-Ethan. Ngiyazi ukuthi-ke inkinga yakhe. Ngoba nangu umbali oyi-type yakhe. April nje uyamuzwa ukuthi uthini. Engabe nje ungenayo imali kwi-bank account yakho ungacabangi nje ukuthi uzomthinta. Sebenza imali u-April. Fike futhi u-Ethan. Fike ku-April afike amnikeze imbali. Umthengele ne-necklace. Nje shuthi ngoba u-April ukhuluma uwumuntu ukuthi uphetheni unani before uze kuyena. Ngoba nakhu ku-Ethan usefike ney'mbali wafika ne-necklace. Useyamuzwa kumlalele ngathi bahagane ngisho ukuhagana yabo ngoba khona into ayiphethe. Yabo laba ibhoza leya ikweleta u-10K bese